Yena nje oyekela intombazane yabaleka. Ngathi uyayikhohlwa nje leyo detail leyo ngathi nje somehow une-selective amnesia. Okunye uyakukhohlwa, okunye uyakukhumbula. Hhayi bese ithi induna-ke kodwa kukhansela hhayi, akaqhubeke ahambe aye laphaya emhlanganweni khona nje umuthi azomnikeza wona ukuthi abantu bezwe nje lento ayishoyo yabo nje first ngisho ngathiwa le ndaba yakhe le isiphumile ngoba abazi njengamanje ukuthi kwenzakaleni, usamthanda usetshelile abantu noma nje akazi. Manje uthi hhayi lo muthi lo, ngisho ngathiwa kwenzakalani bazozwa nje lento eshiwo uyena. Ugcina ufikile-ke umhlangano. Cala umbuke ukuthi ukhuluma kanjani lo, lapho uyena kanye. Mfethu lapho khona uRob naye ukhona uRob uzokhulumela bani? Uzokhulumela amaphoyisa.